Ngikhule ekhaya isimo besi-right, yonke into ibihamba kahle, ayikho into ebengingayithola ekhaya njengengane. Beku-right, ngafunda nje ngaze ngaqeda futhi isikole, beku-right. Inkinga yaqala sengiqedile-ke isikole sekumele ngiy'bonele nami, sengibona ukuthi nami hhayi sengikhulile sengingakwazi ukuy'mela. Ngahlangana nabangani, sahamba nabangani, kwaba mnandi, siyele ebumnandini, sifike siphuze, sibhemele, senze yonke into esiyenzayo-ke. Inkinga yaqala lapho ukuthi, okay, mase siphuzile uthole ukuthi umfana alale nawo umfana, ngakusasa uyavuka awazi ukuthi ulale noba, uthi uyabuza akekho owaziyo. Ya, ngaqhubeka siphinde futhi le nto le ngigcine sengiyijwayele, igcine isingijovile kahle kahle, ngingasho kanjalo ukuthi igcine isingijovile egazini because yinto ebese ngizenzela yona mina ngisho abangani sebengekho. Ngizenzela yona. Emva kwalokho ngagcina ngilontunja ngivula i-page lami ku-Facebook. Ngasebenza sengiphosta, ngishuthe nje ngiphoste, ngithengisa ku-Facebook. Ngiphoste, then abantu bangibhukhe-ke laba abangibhukhayo kube ukuthi siyahlangana la sihlangana khona, senze le nto esiyenzayo. Nala eThekwini benginaso i-spot sami la ngima khona nje ukuthi ngiyazi ukuthi nginabantu bami vele noma khona abantu vele abazoqhamuka hlampe bezothenga. Kube ukuthi bayangithenga-ke ngaleso sikhathi-ke ngithengise kanjalo, banginike futhi imali. Inkinga-ke yaqala ekuthenini khona la ngathi ngiyathengisa khona, shuthi ngahlangana nomuntu angazi noma asizwananga yini kahle but wayefuna ukuthi ungenzise into engakaze ngize ngiyenze empilweni yami. Wayefuna ukuthi senze i-anal sex, ucansi langemumva, angikaze ngalenza. Sekuke ngaqala nje ukudayisa, akekho umuntu owake wathi mhlampe uyangenzisa leyo nto noma kuthiwa bekhona mhlampe mecela nganginqaba kube ukuthi uyayeka kanjalo. So ingakho ngila ngabhekana nenkinga kanjalo ukuthi khona umuntu wayesefuna manje ukungenzisa into engingayithandi and wagcina engangikhokhelanga imali, wagcina elale nami kanjalo angangikhokhela imali, wagcina esengibeka nesandla. Ngangakwazi futhi ukuthi ngigcine ngiye emaphoyiseni ngoba indaba yokudayisa ihlangana namaphoyisa, kwakuyi-choice yami ukuthi ngidayise vele. So sengisholo ukuthi njengoba nginengane yentombazane ekhulayo nemindeni nabantu abasemakhaya, sengisholo bona ukuthi mhlampe mawukuthi kukhona nababenzayo, ngiyabacela ukuthi bayeke ngoba ngingasho ukuthi i-right kona mhlampe mudinga imali kodwa futhi isiphetho asikho right ngoba ugcine wenza into ongafuni ukuzenza ngesizathu sokuthi udinga imali. Kuqala kwakunzima because mangikhumbula kahle umuntu engaqala ukumdayisela wayemdala kunami. Okay, savumelana, ayikho into akangenza yona mhlampe enzima. Salala nje because vele ngase ngiwumuntu olalayo, salala nje njengabantu. Wangikhokhela futhi imali yami, abukho ubunzima engabhekana nabo, kwaba right. Ile nto eyangenza ukuthi ngiphinde ngiqhubeke futhi ngiqhubeke ngidayise ngawo umzimba because ayikho into engabhekana nayo e-wrong ngiqala. Kwaba ukuthi ukuqhubeka-ke ekuqhubekeni kwami ngase ngibhekana nenkinga. Ingakho ngila cause angisathandi. Ya, njengoba ngisho ukuthi nje shuthi sengi-addicted, ayisayekeki le nto, ngiyathanda ukuyiyeka kodwa ayisayekeki, seyiyazenzakalela. Njengoba ngisho nje ukuthi ma ngenze le nto engiyoyenza ngathola le mali, sekusuke sekuphelile kimina.